mani Moses. Yanibingelela igama lenkosi. Ngilelo baba emsamo bonke ngehlalo zabo abangasekho nabakhona. Nosisi bonke nodade bethu omama ngabe izalukazi. Amen. Egameni lenkosi nami ngiyayibingelela. Ngiphakama sengineminyaka ngingaphakami. Ngilokhu ngivimbeka. Amen bathandekayo. Manje sengiyabona ukuthi hayi sekuzoshayela langa. Ngize mhlawumbe ngiyahamba. Mase ngihamba ngiyala ngiyakhona. Ngithi ngiyayishona. Ngoba ngangasakhulume esontweni kanyezini. Manje nasizwile ukuthi omama bathile belandela indodana yabo isihambile iye lapha emathuneni uyofihla ngathi uyofihla laba babefuna ukuyifihla ababeyikhaphela bayaziyo yayibazi ukuthi obani abayikhaphelayo ngoba yakhuluma yathi ngiyazazi izitha zami zikhona khona la manje bathandekayo bathe mabefika bafika khona isizwe ethile yathi isizwe ethile niyahi bomama kule ndawo lo enizomfuna lapha uvukile nohlangana naye egaleni. Inkosi mani Moses. Listen, what you must say, amen. I want to say
Amen bazalwane. Bazalwane. Enhliziyo yami ifuna ukuthi ngabe sisuke sikhona enkonzweni. Kusuke kufanele samukele yonke into ngoba phela ngezinye izikhathi kuthiwa sikhonzana ngephiwo. Amen. Nje bangcwele indaba yami besekutheni itheme ngabe iqala indaba kaJesu ezofa esiphambanweni yaqala ngentethelelo bangcwele. Ngiyambeka uNkulunkulu sizohamba sihambe silungise yonke into, silungise imphako, silungisele ukuthi siye ephasikeni. Kodwa indaba yentethelela sigaze sayilungisa bangcwele. Inhliziyo yami ifuna ukuthi namhlanje asiqaleni phansi kube ngathi iphasika lokuqala leli sikhona. Siqale phansi siyolungisa indaba yentethelelo bangcwele. Silungise indaba yentethelelo bangcwele. Khona sizohamba kahle enkosini. Amen. Bangcwele incwadi izokhuluma ngomama bahamba bekhuluma bangcwele. Bakhuluma indaba zasezulwini. Abakhuluma indaba zasezweni. Ngoba bangcwele uyahlupha umuntu wesifazane engazoyikhuluma indaba zasezulwini ahambe ekhuluma indaba zasezweni. Ngiyabathanda oMaria mebezohamba endleleni bakhuluma indaba zasezulwini, bakhuluma ngento abayakuyona, bakhuluma ngetshe ukuthi bazolidingela ubani. Amen. Inhliziyo yami ifuna ukuthi namhlanje manje sihambe siye ephasikeni. Bekufanele uqala uphume wena uhambe uye entabeni yangasekhaya lakho uyakhuluma nenhliziyo yakho uyayifuna wena uyayifuna ukuthi Nkosi yami mangabe ngihamba ngiye ephasikeni eseni ngigijima umgijimo logijinywayo ngiyoginqa ngizobe ngiyogingani Nkosi yami ukhuluma wedwa usengabaluleka uthi uNkulunkulu ngiyacela ukuthi kulesikhathi nangalomzuzu ngikhona khona enkosini kuyikhona ukuthi hayi khona yakhala abaqeda yafuna ukuthi hayi namake ngizile ukuthi bekade ngingokhona ngingafani nokade ephelekezela manje kube ngoba sekubanjwana ngumjini yathi ngasikhathi umuntu eseqala esekhuphuka sathi sezokhuphuka hayi bese qamuka omunye ngoba bhekana nangu umntwana bhekana useyakhala useyafuna ukuthi hayi akangeze azokuzibeka iqalile iphasika ngalela langa saqala sandlala amatambo sandlala nendwangu sindlalela ukuthi hayi kuzohamba imbongolo nethole ebekade likhulekiwe ebekade lifuna ukuthi hayi hambani niyokuthukulula mzalana mumbe kodwa ozokunibuza nithi hayi bheka inkosi yakulidinga ukuthi hayi asize nalo kulona ngandlala ngokupheleleyo yini enhlizweni yami ukuthi hayi ithi mayivuka le nkosi kodwa ivuke kodwa ngingothe wageza isisisa hayi ukuthi ngizochopha lengcakala phela kodwa ngageza ukuthi hayi ngangade ngandlala ngindlalela ukuthi kodwa ithi mayivuka ivuke kodwa ngingonindile manje hlobo zomkhonza bathi siyabonga haya sikoginga siyakogcoba isitulo senkosi yaphithela yabekwa khona ngoba sofika ilintelona sethela kini ukona uqinile hayi siphatha amakha siyakogcoba isitulo la sithena sasabekwa khona ukuthi hayi masize
singabonakali noma khona besingagcitshwa lapho esigcitshwa khona kodwa sibe sihlezi silindele ukuthi ngosuku lokwenyuka ungazangonyuka Eksile ngoba bazomphutha ngakasho luzo kodwa ngihlushwa into eyodwa nje into lethiwa uginqa ngihlushwa igama loginqa ngifike ngolesine ngashiya ikhaya lami ngashiya ingane zami ezincane zizodwa ngathi ngiza kulesine mhlawumbe njengoba ngilindile namanje ngithi ukulinda uginqa ayikho into engilindile ngoba ngizothi ngiyaginqa ngiphinde ngalomthwalo ekhaya lami kazoba komakhelwane uke wamthinta na mina ngoba njingane ezincane kusuka ngolesine nayizolo ngilo ngithi makhelwane wami kwenzekani ekhaya lami na nibona nje ungekuhle kanje bonakala njengoba kugxeka omama sebayeka indaba yokuthi baphuphukele entabeni babike izinkinga zabo ingakho uzohamba uziyoginqa kanti uhlele enhliziyweni nenqaba lomunye umakhelwane uphinde ubuye naye nomakhelwane ngizosuma nokubingelela ugogo nomkhulu ngibingelele umongameli wami ongasekho ngibingelele umongameli wami ukhona emhlabeni ngibingelele amakhosazane kamkhulu wonke qale kunobhala namanye ngiphinde ngibingelele abaholi bangoshala kwehlalo zabo kuzokuyofika phansi ngibingelele wonke umuntu ngibingelele isikhona ngizobingelele ikhaya elikhulu esikhonza kulona lasenkanyezini ngiphinde wazalane ngizibingelele uNkulunkulu isigcinele kwasekwala besingazi uNkulunkulu uzosigcina ngoba siyenzeka bazalane izinto osukungazi ukuthi uyobusakhona ngephasika ngoba masihamba kulomhlaba sifana nezimbuzi nenkomo ethengwa ngodlala sithengwa ngovilakazi sithengwa endaweni eningi ebhalwe idate la ngemuva ukuthi uyahamba iyagabela iyakephi kodwa ngomusa kaNkulunkulu sisaphila bazalwane siyabaleke encwadini yephasika bazalwane nami sekusuka nokugcifisa ukuthi bengikhona nokuphakamisa ke umholi wami ubaba uBishop lami ubaba uNgongo ithi bazalwane incwadi ngithande mina mamdlada lapho ethi nimvulelani ophilayo baba ngasekho na bazalwane ake siphakamise omama abayoginga asikabila omama bazalwane
Engasalani baphi laba mama babethi bamdlala abadiliki abasekho sabathe mama abadokotela baphinifa ebabeleni abakhuluma indaba zabantu ukuthi hayi uzwile yini ukuthi uthe kade sengifuna ushukela kade sengifuna ukuthi basalana ngasiphakamisa abazalwa siphela sithi siyodinga kwesifanele izwezi zisemakhaya sisawukeba mase kumakhelane kwana ethi mama udlala ngicela ungiphe imali yesiko athi ha wamagalani ngasengaphela magalani kodwa kangakelane eduze kwami basalana bizothi uNkulunkulu uthi umongameli izolo njengoba ngikusayinela ukuthi woza mkhokheli ngikukhombisa khona osumlandela ngithi woza uzocupha la emva kwakhe uzoba wena. Haleluya. Lehlalo zabo bonke ngibingelela omama lehlalo zabo phinde ngibingelela isihlo bazalwana omama sibethule bakhuluma ngendaba yokuphila kuthiwa nimfunela ngesileyo uthule bandleni bazalwana ebese ikhulunywa ngendaba yokuginqa ukuthi kufanele siginqe bazalwana mina-ke ngithi sibe omama amen ake sithandane asinalo uthando inkinga yethu nje asinalo uthando size siphela nawo ukholo ngoba umuntu ongathi awumbonanga kodwa umbonile mina ngisuke ngikubona-ke bese ngiyisithelela ngekhona kodwa ngiyakwazi ukuthi ngibonile kodwa bese ngisithela ngekhona uthando thina bomama sinalo bazokuthatha obaba ba-right nina uthandani nabo angithi ukuba abana bona bekwebana yini esibangani abantu sebaziyo umntwana akavuke ngaphakathi mina aphinde avuke kuwena ngoba bazalwane sathi sithatha ukholo kanti ukholo into efana nani bazalwane into efuna uthando phakathi umakhelwane wakho noma ngabe kuthiwa ukuncinza kangakanani kodwa kufuneka umthande kuba vele uyohlala encinza ngaso sonke isikhathi amen uyena wangimelayo wafa kodwa kuthiwa wayengakhali welokhu ethi nje igama likhiphayo amazini okuqala wathi bathathelele ngoba bakwazi abakwenzayo opha wayengakhali welokhu egquma kuphela manje kanti nami yangihlupha lento ngoba ngada lo yena bazalwane
ihlupha lento kuthiwa usuku lokuqala lweviki kwaphuma udadewabo lodadewabo uMaria baye emathuneni bethi beyobheka umntana wakhe kuthiwa bafika amadoda amabili athi ena nimfune babe bekhuluma beshaya uvala bethuthumela kuthiwa ena wasethi abafana ababili lapha bathi nimfunelani ophilayo kwabafilayo akekho la yohlanga naphi eGalile kodwa kube kwakuyimina ngangothi asiqale etafuleni ulusha ulusha kanjani ngizobingelela ulusha bazalwane ngisukuma nencwadi esivuliwe bazalwane ukuzoncelisa nje umntwana sisale sesigqiviza bazalwane uNkulunkulu kukhulunywa ngoJesu Kristo mayevuka omama bayahamba bayoginqa bazalwane ngiyayibuza ke ukuthi masingaphakathi lana ngabe yini ebesizoyiginqa masingenile phakathi kwendlokhuleka ngoba ungena kwethu namunye ongenile kule ndawo bekubiza ukuthi ubheke emuva la usuka khona ngoba uthama usuka emuva ubusuke neyinkinga zakho okufanele uzocela uJesu Kristo awuzoginqela inoma ubani ubiza ukuthi biza uJesu Kristo maqedana mayisiyasondela eduze kwakho maqedana mayisihamba nawe endleleni mayiseba umsizi wenkinga zakho yaqhubeka mathaqhubeka izwi kuthiwa uthi siyohlangana eGalile ngabe sikhona lana ukhona yini eGalile ngoba ngiyena nanombani oyongena eGalile siyongena eGalile mawukuthi besenza kahle bazalwane kungenzeka ukuthi silana ngaphakathi kodwa sifana nezingwenya bazalwane eyisemanzini kodwa sithi mayiphuma iphume nensila yayo
Haleluya. Ngiyabingelela. Ngibingelela abaphathi. Haleluya. Ngokwey'hlalo zabo abahloniphekile, abagcotshwa bakaKristu, abakhokheli bami, abangifundisa abangiqondisa endleleni. Ayibonge Nkosi. Ngibingelela amavolovolo esidubula ngawo. Haleluya. Ngibingelele iy'nsizwa zami ezingibeka endaweni nawe ngikhona njengamanje. Ayibonge Nkosi. Ngibingelela abantwana abancane abangakwazi ukuzibingelele enkosini kuJesu. Ngibingelele isithunya samagolideni engicothoza ngaphasi kwaso. Ayibonge le Nkosi. Bangcwele ngisuswa endaweni engikuyona bengithi ngiyahlala akusahlaleki. Haleluya. Umntwana ulambile. Haleluya. Uma ngisathi ngithi ngithule bangcwele unento engibuza ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi sengikhambe iy'nsuku ekhaya ngathi ngizosuthisa umphefumulo wami angisakwazanga nokukhuluma nento eyodwa. Mhlawumbe entweni kade engizoyikhuluma beyizokwakha, entweni ebengizoyikhuluma bezongithula imithwalo engiwuthwele. Ayibonge Nkosi. Uma ngisahleli phansi ithe yami inhliziyo ake ngikhulekele lenhliziyo enginayo. Haleluya. Ngikwazi ukufunda ukuba nolimi olright phambi kwabantwana. Ayibonge Nkosi. Ngikwazi ukuthi bangcwele ngifundise ngokweqiniso phambi kwabantwana noma phambi komama. Ayibonge Nkosi. Ngingashumayeli kepha uma sengiphumile ngaphandle bese ngiqala ngidosa abakhokheli abanye eceleni ngikhulume ngomunye umkhokheli. Ayibonge Nkosi. Futhi uma ofunda kahle ofundele ilizwi ukuthi sizohamba kwaye siyoginqa. Ayibonge Nkosi. Uma siyoginqa bangcwele ithe yami inhliziyo ake ngifunda ukuginqa ngisasekhaya. Ayibonge Nkosi. Ngingathi ngizoginqa ngoba sengikephi sengisemlasi esigodlweni. Ayibonge Nkosi. Noma ngizoginqa ngoba sengisephasikeni, kodwa ake ngifunde ukuthi ngiginqele mina ngingedwa. Ukuginqa kwami biza ukuthi ngikwazi ukuthethelela umakhelwane, ngikwazi ukuthethelela umuntu ongithintile noma ikephi la ngithengikhona. Kodwa ukuthi khule Noqala lomakhosana ngizobingelela umkhulu ekhoneni imbemenene yezulu akuyona siyilana ngayo. Ngizobingelela olandelayo, ngizobingelela owokugcina, bese ngiza obaba bonke kusukela ekhoneni kube sekhoneni. Ngibonga ukuba la, ngibonga ukuba la abathandekayo sebekhulumile omama. Hayi ngathi ayingeke, ngathi ngeke ngumlazo omusha shangu mamsoni mina kwa-F. Abaningi bayangazi, abaningi abanye abangazi. Bazalwane ngisusa ubuhlungu. Nkosazane ngiyakubingelela, ngiyakuxolisa. Nkosazane kababa, amakhosazane kababa, ikhulu lezi engabe siyahlonipha. Ikhulu mangabe ngithi ekhoneni ubaba ngiphakamisa isandla samandla, ubaba omncane
Phakamise samandla isandla. Entombini ngiyabonga sebele ngihlalile. Yebo khona. Ngi-alien edonsayo. Edonsayo ukuthi ikuphi okuhle ikuphi okubi. Angikhulumi kakhulu ngiyadonsa abathandekayo. Kodwa unganginyatheli ngoba ngilolanga. Ngilive kule ndawo ngiyadideka. Ngiyahleka ngoba ukuhleka uzungibone. Ngiyaba nginolanga. Awu ngiyabonga kubashumayeli nakwababa bami. Ngisuthi uyazi isisu somatakataka. Ngendlela ngisuthi ngayo angazi ukuthi mina ngithanda amazwi akwazi ukushumayela kodwa ngiyalalela umuntu mayeshumayela ngoba khona ukuphathiswa ngingashumayela kanti angiphathisiwe izwi kade ngikhuluma ubaba omncane ubaba kulosiphethe namanje uthe uyacela ukuthi usukume noma ubani wathi angikhethe muntu wathi akusukume ngilala ngokuthi akusukume noma ubani bathi nomama bathi wonke umuntu uzodinga sisendaweni uzodinga abathandekayo mina ngivalile mina ngithe noma sikhathele isicabha bangene ngaphakathi bathatha lo abakuthathayo bashiye lo ukuthatha noma bekuthatha konke bathatha konke ngoba ngizodumisa abathandekayo ngingahlala ngithi ngigadele ndlu ngigadele umuzi kanti uncane okuzomsusa kuthiwa uMaria into uMaria kuthiwa uyena owaphumba wahamba wayofuna ilitshe lapho uJesu Kristu elele khona kuthiwa wathi sehamba endleleni wabuza ukuthi le litshe ngizoliginqela ngubani kodwa uthembe esefika lapho ngoba kuthiwa omama ngithandile into omama bathandekayo ningakhile abantwana kwethu ningakhile ngiyabonga ngiyazama ukunyathela kodwa ngiyalamisa hlabelela uze ubuke mina nenzona ngisanethi hlabelela uze njengoba ngithi woza ngiyazi ngoba khona simnandi woza
siyabanjwana la sosho kodwa nje ngoba sisezini bathandekayo la uMaria ehamba eyobheka umntanakhe kodwa into engiyithandayo bazalwane ukhona la hamba naye eduze kwakhe mayemphelezela abazalwane unalolu daba oluncane abaxoxayo endleleni bakhuluma ngokuthi njengoba siphethe amafutha kodwa kunathi esikhathazayo lapha lesiyakhona ngoba sibonile ukuthi kunelitshe belibekiwe engabe somthola into ozosidingela bazalwane sihamba namatshe amakhulu esihamba nayo enhlizweni zethu kodwa akekho umuntu osusela la matshe ngokubiza ukuthi ke bathandekayo ngelinye ilanga ke sikhulume ngenkosi yethu uJesu Kristu ngoba uNkulunkulu wehlile kuyena wamsusa lapha lekade bebekhona udini lilitshe nemagic yakhe bazalwane akekho obonile ukuthi ususobani kodwa ngemagic bathene befica lisethi bongenzeka ke nakumina nawe bazalwane lelitshe lingikhathazayo ngoba sinamatshe bazalwane singawafihla ngengubo ezimhlophe kodwa mesiphumela la ngaphandle azabonakala ngike ngawabona nangathina komama bazalwane even uthi ucela indawo okudlula phezulu abuthi abesethi hamba odlula ngalelo ukhona ukuthi khona lento ehleli nayo baba nasebelele bakhona laba bayafika phinde ibingelele ubaba esikhathini sakhe ibingelele ubaba ibingelele abafundi ibingelele abafundi lusha Sunday school bathandekayo angisezodala-ke ngiphuma phansi kwabaphashi bamhlabanyawo hayi bathandekayo kuvuka kwami njengoba ngingazange ngilale ngizoginqa zahamba intokazi zifuna wasesho ubaba wathi manje njengoba nidlala nifunani na njengoba nidla nifunani kwatholakala ukuthi yena uthi hayi inkosi uJesu Kristu isivukile eGalile bathandekayo ngifuna ukuthi uNkulunkulu angathangangisiza nami ukuthi mangabe kuvuswa kugingwa bese Nkosi nami ngivuka nami bese umthetho okudala ukulahla egameni lenkosi uJesu Kristu kodwa lamba
ngisaphila ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ebazalwane ngilokufike lapha phansi njengoba ayibona iyasho izinto ngibonga inkosi ngilana-ke bazalwane ngihlushwa njengabomama abawu-2 ngibona bangisebenzisile indawo bengihleli kuyona uMatha kanye noMaria bazalwane uma izwi likaNkulunkulu lithi babonakala bethatha amafutha amakha behamba bephikele ethuneni ngoba babeyibonile ingudlungudlu ayikade ikhona kuleya ndawo uJesu wayelele kuyo ayibonga inkosi bazalwane uma ngilalela kahle befunda abafunda kahle lithi izwi likaNkulunkulu labo mama babehamba bekunokubalisa endleleni bethi maye ngokuba leli nto elikhulu kangaka siyakuligingqelwa kubani ayibonga inkosi bazalwane ngakhathazeka-ke nami ngumama ngishilo umuzwa kambanjwa egameni likaJesu ngathi ngizogingqa ayibonga inkosi-ke bazalwane kahle le nto yokugingqa into eyisikhumbuzo ayibonga inkosi bafika bacishe seligingqiwe oMatha kunube noMaria ngoba uMaria phela uqale kudala indodana yakhe kade ihlusha ihlukunyezwa ishawa yenziwa konke kodwa le uNkulunkulu wayeloke enaye ayibonga inkosi ingako ukuthi abayifika ezweni lasetsheni wafika seligingqiwe ngoba indaba iqale laphaya ebekezeleleni zizimbi izinto empilweni yakhe kodwa lo mama wake wabekezela kwaze kwafika kulesi sikhathi sokugingqa kwethu ayibonga inkosi bazalwane manje umuze nawo sisayogingqa singomama sinemthwalo sinakho konke siba ngaphambi kwaNkulunkulu ukuthi yini le siyakoyidinga kuleya ndawo ayibonga inkosi singakalungisi inhliziyo zethu ukuthi sijabu ngaphakathi kwethu asinaye uNkulunkulu ayibonga inkosi uthi ngoba akathi ukuthi yasehlulela uthi kodwa ubona indlela ekwenzeka ngayo wangathi ngiyambona nami ungumama phakathi kwekhala kodwa ziqalile izinto okakhulukazi ngoba umntwana kaNkulunkulu ukhole uxakwe izinto abantu bahleze bekubhekile ayibonga inkosi kodwa ukwehlulela ukuthi umamkhize zimehlela kanjani lezi zinto ngoba umamkhize uyakholwa umamkhize sonta kangaka ngoba umamkhize ngiyamazi umfundisi wakhe bakithi akavelungile umzoba akavelungile ayibonga inkosi kodwa lokho ungcole kanjani ngoba uphethe umuntu olungile ayibonga inkosi engathi uNkulunkulu bengasiza singomama uma ngabe sesiyogingqa kasilungise inhliziyo zethu noma mawuzwa ungahambi ukubona omama behamba uma uhlale la ebhentshini ukhulumisana nenhliziyo yakho ukufuna ukusizakala enhliziyweni ukuthi inkosi ukusile inhliziyo yakho ngoba indaba ikhona indaba ikho ngaphandle kodwa indaba ingaphakathi ayibonga inkosi sasibhokile ngimuhle ngithi kodwa inkinga ingaphakathi ngoba ngenzeka uJesu akekho mina ingoba ngihleli njona nasokholweni kodwa ngihlele esontweni usophela indlela ukuhlala esontweni kunomkhuba khona ukuhlala esontweni ukusonta kunomkhuba okhona ayibonga inkosi ngoba kuvuka izinto uyabonakala ukuthi uyasonta kodwa makuthi izinto zonke ukwayo ekholwa uyabona beshawa inkolo uyazi uJesu uma aloqala nje izwi uthi baba bathathe lo baba akakhulumi into eyiningi akanda uhlekabuswa ngayo eshumayela bakuphuma kule sabathi kodwa mase bamthatha bamphasa umthini wehlazo uthi baba bathathe lo baba inkosi kingala kumayo uyabekezela indodakazi yasezulwini iyabekezela hamba ngokubekezela ubuhlungu kunjalo kodwa lo ibekezele njalo yingakho uNkulunkulu hamba phambili uzobekezela uzokwenza kahle ekholweni uzathi umntwana kaNkulunkulu ungayithwala ungayiphakamisi ayibonga inkosi kodwa uzathi umntwana ngoba ngilandele uMesisi ngisho lapha bisho ukuthi ngilandele kodwa ngingumntwana kaNkulunkulu ngoba ngizongala ngizothi ngumedela angizokwazi ukuhlonipha omama ngoba angisiki umntwana kodwa ngumedela ngibekele umkhulu ehlalweni sakhe nomphathi wethu ehlalweni sakhe nabazalwane bonke abasendlini lowo mama nenhle egameni lenkosi Jesu ngibekele uqobo lami umama Makhathini lona ongaphathi kwe-Archbishop Dladla ngokusuma ngokukhathazeka bazalwane egameni lokugingqa ukuthi ngisuke kude kangaka ngingeke ngakhuluma njana noMbhedodo enkosini yami ngiyibhedele ukuthi inkosi
ngaphi la ngithatha khona. Hayi emazwini okuginqa lomzalwane esahamba lamakhosikazi amabili ehamba ekhuluma ngendaba kaNkulunkulu ukuthi mangabe leso soginqelo ubani bafika lithatha ginqiwe babuza ukuthi babuza ukuthi ufuna bani bathi sifuna indodana yethu kwathiwa hamba nohlala eGalile. Ngimthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane ethe wangigcina angifundisa kakhulu ukushumayela angifundisa lokuba nenhliziyo yomnene bazalwane angeze ngibe nenhliziyo yomama ngifike ekhaya ngomuntu oshintshile ukuthi ngihambe izwe likude kangaka ngihamba ngenduku entathu imilenze emithathu kodwa ngize ngafika la ngazoginga la ngazocela uNkulunkulu ukuthi angisize iphume yonke inhlupheko zami zonke inhlupheko zabazalwane bonke uNkulunkulu ayisize abasize akhinga konke cela usithelo sami. Amen bazalwane. Abaholi bonke, omama bonke, ulutsha lonke. Ayibonge Nkosi. Yimina lona engibona ukuthi hayi zephuka intombi. Akusisi ukuhlala phansi ngoba unento ekhona enhliziyweni. Hallelujah. Abona maseziphuka kathi omama beyiphukisa intombi. Hayi funa ushayeke yakho lapho. Hallelujah. Semba bakhuluma kahle. Hayi ukuthi balonile uthi konile umama uMpofu. Ophathi kwaBishop ashuda. Hallelujah. Eziphuka induku manje uthulukalisa wayikhuluma kahle namhlanje uthi uyogingwa ilike endilihlenga kuphume kwa wasesiyaginqa unoma siligingwe silishaya lishole phansi. Ayibonge Nkosi. Yazi apho sisuka khona ngigibela ngemali sofika kodwa kungafuneki ukuthi wangivume ngizilahla. Ngimana ukuthi ke namhlanje ngithi masifika laphaya sithi soginqile nje ngishiye bakhona izwe lami yabe sengikhethe umoya kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Ngiyafuna ukuthi uNkulunkulu angisize bazalwane angisize akhona bangayikhuluma ngomama ukusukela izolo zephuke nginiswa omama abaphumela besithumise induku lathi hayi ongesibanga uphindezwa. Ayibonge Nkosi. uNkulunkulu adlulise angigcine. Ukholwa kwendawo yokukhonzela. Ngibingelele umholi wethu omkhulu uMkali Wendlela. Ngibingelele umholi olandelayo. Ngibingelele umholi futhi olandelayo omunye okhona esahlezi naye manje phakathi kwale ndawo. Ngibingelela amabhishophu onke. Ngibingelele amabhishophu kazi, ngibingelele nabakhokheli nabafundisi. Ngibingelele bonke abangekhundla zabo. Kodwa nje sithi mangibingela kanjena ngithi angithandi ukubingela kanjena
ngoba kugcina khona bese besele ey'khundleni zabo hekepha sebebona bengelutho hekepha bazali nami okungisukumisayo ngisukumisa usizi lokuthi nami ngumama ngifuna ngifanele kube ngihambe eduze kaMaria kepha benomatasa laba behlupheke khona kepha nami ngihlupheke ngithi noma ngisesikhathini ngithi ngahlala kanjani ngoba ngithe noma sengizizwa kepha ngithaka ngathi kufanele kepha ngibe buthaka kepha ngumuntu wesifazane ngabo hluphekile ngosuku lanamhlanje kepha kufanele kuba ngihambe endihlupheka kanye nayo bazali ngathi nami ngiyafisa phakathi kwale ndawo ukuthi nami ngibe umama khona incwadi yamahubo 119 ethi ene abusisiwe omama bamfuna kepha ngeqiniso kepha bemfuna kepha ngendlela zonke kepha bangenzi okubi ngifisa ukuthi namhlanje ngibe umama ongenzi okubi noma ngabe ngikwenzile kepha ngibe nethemba ukuthi uzovuka kepha yena kepha uzongithethelela. Abazalwane bengaqonde kusukuma ukuthena ungakanani khona ukuthi ngizifeze ngoba ikhona lapha inkosi ebebeza khona ethi lepha yohlangana lepha abayifunayo lepha nawo egalile ngoba makhulunywa kuthiwa bamfuna lepha kuthiwa ababuyele emva ohlangana egalile ngoba bazomfuna ophilayo lepha abafileyo isisa bayevuka nami ngibe ophilayo ngaphakathi kwenu wami ngeniva lepha lenkosi lepha kusebenze lepha indumayelo ngishumayelayo lepha ibisiyazwakala ingabi incithakalo yomhambo wenza okubi ongamfuni uJehova lepha ngokweqiniso. Haleluya. Amen. Bazalwane uthule bandleni hayi ngokuba ixesha selimkile ngese kwena busacabanga ukusukuma akuwabe sacabanga ukusukuma ngese iyazi inkonzo yomama sifisa ngathi ngelina inkonzo yomama kungigcola leli lapho kuzothola ithuba uyozukhase phansi ngeke sikuvimbeke lapho sokhuleka ngempela kuyikhona ukuthi bomama uma kuthiwa inkonzo yomama hayi ngephasika anifuni ukuza nizoza ukuthi kahle nisuke nicelelwa nto ogcina umama bese semajikeni ixesha lemkile isekusile. Ngibingelela umkhulu ngokulandelana kwabo ngibingelele abaholi bonke ngibingelele amen bonke ngeikhundla zabo ngibingelele ubaba wethu osiphethe wala ekhaya umongameli ngibingelele nobhuti bala ekhaya sebathula nabaphilayo ngibingelele nosisibala ekhaya odade wabo kamongameli wethu ngiphinde ngibingelele bonke abakhona omama ulusha egameni elihle lenkosi yethu mina bazalwane ngisemusha enkonzweni namhlanje njengoba ningibona ngiyaqala ukungena kulendlu kodwa ngithi uNkulunkulu ngikwazi ukukhuluma ngingambongile uNkulunkulu ngimusha enkonzweni kufike sengimdala ngiphansi kombhishobhi ubabshando kaSwayimani akwazi ukabonga bazalwane ngiphakamisa nje ukuthi ngibonge
Jesu Kristu indodana kaBaba. Ngithi angisibongele nje bakwethu bese sizophuma siyoginqa. Ngiyanxusa uNkulunkulu singathi masiyoginqa siginqa ngempela. Kungabo ukuthi uyolahla igama wemthatha leli jofuna loliginqo uyobuya nalo. Bazalwane ngiyazibongela. Usuku lokuqala ngqa. Futhi mina bengazi ukuthi ngizenkanyezi ngibona ngoba imoto isingibekaza. Maphendula amehlo mangibuka ibhodi. Ibhala ukuthi enenkanyezi. Ngithi mina ayikade ikhona enenkanyezi ngani. Ngo-February kulonyaka ngomhla ka-14 ngaya futhi lapha eMalokazi. Hayi lapha eMalokazi ngafika ngawuthola umehluko kakhulu. Ngisathatha le ngubo ngike ngaba ney'nkinga. Kodwa kuthe ngisathatha le ngubo ngike ngaba ney'nkinga ngathi mina hawu kanti kunjani ukholwa la umuntu umekholwa kanti ubuya hlangabezana ney'nkinga. Kodwa ngathi uma ngiya lapha eMalokazana hayi eMalokazi. Hayi bazalwane ngasithola isibusiso ngabona umehluko. Ngawubona umehluko ngilapha eMalokazi. Ngithi phambili ngayakozo bathi ngithole kahle ngimdala. Ngiyabonga bazalwane. Ngicela umvangeli usibonelo babaso angimazi thola bazalwane sibingelele noma kwethu esethe wangena bese ngicela shaya izandla wethando baba uNkulunkulu muhle ukhona uyaphila enhlizweni zethu. Ngifisa ukuthi nje sesosukuma ke wemama bese sisukuma kwangempela wethando zami bese silungela ukuphuma. Siyabonga ukuthi sothi masiphuma zonke inhliziyo zethu zibe zibindawonye. Sobe sihlezi kulena eyodwa. Sobe sikhomela ngojayodwa nothando laba uNkulunkulu. Ukuze nesiyokwenza phambili. Bese sicela ubaba uNkulunkulu kube uyena ohamba phambili thina size ngemuva kube uyena osolana phambili ukuthi kufanele senze kanjani. Cela bomama bami nisukume emhlabeni. Sile mnyaka. Sile bomama. Aphethe ikhandela lakhe alibambe ngesandla. Sinabo abaholi esagcotshela bona ngelinye ilanga abazosenzela umsebenzi wabo uNkulunkulu okuyiwona wona. Siyabonga wethando.
nifuna bani na? Nifuna bani na? Nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Akakho lapha. Bhekani izingubo zakhe lapho kadelele khona. Hambani niyokutshena abafundi bakhe ukuba uyakunandulela ukuya eGalile. Amen. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ngalesi sikhathi moyingcwele iba nathi Nkosi nakule ndawo Nkosi oyingcwele iba nathi Nkosi kule ndawo Nkosi oyingcwele masifundile bankosi bakho Nkosi usifundile amakhaya isikhumanga Nkosi kunezindaba Nkosi kunezilwane abongcwele ufanele ukuphakanyiswa abongcwele ngoba usiphila ukuphila uNkulunkulu oyingcwele singayazi usingasilathi uNkulunkulu oyingcwele singayazi Jehova uma singasuka kuwe uNkulunkulu oyingcwele ngoba konke ukuphila Jehova kutholakala kuwe singayazi umoya oyingcwele iba nathi Nkosi namandla ukuthi masikhona Nkosi kule ndawo bese Nkosi namandla yafuka ezindizweni zethu kuphela Nkosi ububi Jehova kuphela umona kuphela inzondo sibe nothando lakho Nkosi lasekhaya eswini siyanxusa Jehova Nkosi wena Nkosi nangalesi sikhathi Nkosi wena Nkosi okufanele sikhuleke kuyena baningi oNkulunkulu bayabatshaza kepha Nkosi akekho ofana nawe Jehova sithi Nkosi bayede uyizulu Nkosi namandla siphakamisa izandla kuwe uNkulunkulu okulunga kuba Nkosi uzusikhumbule Nkosi singomama siguqele Nkosi kule ndawo bese uba nathi Nkosi ngisho lamakhaya siphuma kuona Jehova ususe izinkinga zonke Jehova Nkosi namandla nabantwana Nkosi emakhaya Jehova khona lapho abantwana abahlupha khona abazali baba Nkosi namandla sithi leyo mthwalo ayisale Nkosi kule ndawo Jehova bese Nkosi ukuhamba nobuhle egameni kaJesu Kristu waseNazaretha iba nathi ngijabulise nomhlaba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Simfunelani kwabafileyo hayi nokho usevukile uthe sohlangana naye eGalile njengoba wayekade eshilo
ukuthi hayi sokuhlangana naye eGalile engathi nxa sevukile engathi angafika nokuphila okuphakathi kwenhliziyo yami nakweyakho elokhu emile elokhu emenjalo. Amen. Amen.
abafundi sebebuye emathulini beyogcoba isidumbu. Ngakho-ke sizocela umyalelo sizwe ukuthi bahambe kanjani. Inkosi inibusise. Safika ethuneni kaJesu, safika itshe selikhinqiwe, safica inlozi sathi masibuza ukuthi umzimba kaJesu ungakuphi na, kwathiwa nimfunelani, kwabafilayo na, ngoba usevukile uthi siyohlangana eGalili. Haleluya. Otambale batele ukutholakala emabandleni bayiseuqedile kubaba Archbishop umsebenzi lana kukhona uhlelo kufanele singene kulona kutholakala ebandleni njengoba siyasenza masiphuma emnikelweni lokushisa nanoma ngabe yipi into esiyenzayo sinikele ukubonga. Ngakho-ke ngaphambi kokuthi izibani zicishwe sizofike siguqe lapha na sonke sinikele ubuyisela isibani sicishe unikelela namandla okufika le entabeni ngoba hlezi kungeke ufinyelele khona namandla amasha azohamba nawe endleleni likude kabi iphasika elizayo ngeke wazi ukuthi kuyobanjani endleleni. Ngakho-ke sinikelela amandla ukuthi indozi yomusa indozi kababusha bahlangana yengeza amandla okuhamba endleleni ngoba kunamawa kunamagquma kunayo yonke into singahlangana nayo endleleni nezivunguvungu zendlela. Amen. Amen.
Thank you.